Ngisacela uma kuthi khona inkinga onayo okanye khona into esesihlizweni yakho onayo ufuna ukuyikhuluma. Siyacela uyikhulume mina ukuthi uyazi sinabo abazali manje sisele nawe. Iy'ngane zethu izobukani lento oyenzayo kuthini lento oyenzayo uphuza kangaka. Okwesi usuthatha amadoda akho uwafaka ekhaya. Uma uzosekhaya usululazekile usenaso isithunzi. Ngisacela mina ungichazele ukuthi siswami into ebanga ukuthi ngiphuza kanje yilokhu nalokhu nalokhu. Yabo ngizo-understand uma ngichazele. Cha dadewethu hayi ngoba ngiphuza kakhulu. Hayi ngoba futhi nginamadoda amaningi. Utsho kuphela nje indoda yami. Imapha amanye amadoda. Kunani futhi manje lesekhaya ngoba nami sekhaya. Mana into engethandi ukuthi umlethe ekhaya. Umlethe ekhaya. Usuthatha ulokhuzana uJona umlethe ekhaya. Ekhaya. Ekhaya nami nje. Hayi kusingetha amadoda amaningi. Uzohlonipheka umuzi. Okhulu kuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethola ukuthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Ngicela ungathuki-ke futhi ngizokusho lokhu ngoba kuyenzeka mhlawumbe ukuthi lo bukisa ufike kumuntu ongakaze ayibuka iBlack Life TV mhlawumbe uyibonele ipost nje on TikTok and then bese awuthi ngifollow ngihambe ngiyobheka ku-YouTube ukuthi kwenzakalani. Hawu umuzi owodwa bafethu uma kumuzi oyedwa you must know ukuthi sisuke selokishini and siyamazi uMagasela uyigwala 1 lokunede emgaqweni. Okwesibili sesibalekile equipment yethu ukuthi ibe safe because asazi ukuthi ngenzeka noma yini ayibo leyo nto. Okukhulu ukuthobeka mbukelo weBlack Life TV cela ungivumele ngibingelele uSiso seduze kwami ngimamukele uhlelweni. Sawubona Sithando njani? Ngiyaphila Siso njani? Ngiyaphila nami. Ngicela nje ubingelele umbukelo weBlack Life then uzozisho igama lakho nesibongo kuphela. Ngiyababingelela ababukele igama lami ngiwulungile wakaMakhoba. Yes Miss Makhoba. Khamba kahle. Ngiyaphila Sisi noma kunalapha nalapha kodwa ngi-right. Siyabonga. Ngicela bandla Sithando sami uvela uhlale phezulu kodaba. Ufisa sikusize ngani thina la ekhaya namhlanje? Hey Sisi nginenkinga lana. Nginosisi wami engihlala naye udadewethu. Inkinga yakhe ayisengikhulumi naye kaningi. Inkinga yakhe ngendlela asephuza ngayo usephuza ngokweqile. Yabo indlela yaphuza ngayo usephuza ngokweqile. So manje izinto azenzayo asahamba mina asashayisani kahle. Yabo manje unakuthandana nabantu my friend lapha yonke into abantu ayenza nje ayisekho right. Uthanda no my friend afike okuwesike manje usebalesa ngisho ekhaya lami. Hayibo. Yabo manje umuzi wasekhaya awusahloniphekile. Awusahloniphekile nje at all sis. Yabo manje lethi ngiphatha kabi ngazi ukuthi manje ekhaya sengazi ukuthi manje ichicken house yangizwa yibolo. Yabo inkinga yami leyo angazi ukuthi ngenza kanjani. Ngisengizamile ukukhuluma naye kaningi ngisayisisi ngicela wehlise utshwala ukuze sikwazi hayi kunalokho nje ukuthi akanayo yabo akafuni ukuthi understandane. Inkinga yakhe yabo nje akafuni ukuthi uvela angilwise manguthi ngiyakhuluma naye kathi angilwise. Yabo nje manje into esengiphathe kabi kakhulu into esengicela ngokuthi manje usebalethe ekhaya. Kungcono beku-right eyakubona eyakubona. Uyatohoza kodwa Sithando. Lutho akatohozi. Ngiyazama nami lekho engizamayo la. Afike athathe kona lokhu oseke ngizama le ndlela. Ahambe futhi aphekele ukubona amadoda akhe lawo. Oh my friend bayayibhekela nje abalali yini lapha kule container. Lutho bebelala khona sebelala ekhaya ke manje. Okay. Uyena ngisho phela ngisabona lesi abazala sisenabo. Oh shame. Sihlala naye nodadewethu bese kube ingane zethu. Manje inkinga yakhe ilento singazwani ngayo. Wasumention abantwana. Abantwana bakhe bafila kanjani ngaleyo nto? Unabantwana abangaki? Abayithandi leyo nto unabantwana abathathu. Abayithandi lento ayenzayo. Abayithandi. Ngeke phela bazama khona nje yabo lo mdala uyazama ukukhuluma naye but akalaleli. Uba umdala kunene nabathongo. Umina ngimdala usisi wami ulama mina. Shame. Hayi yabo manje kuthi ngiphethe kabi sisi lento ngiphethe kabi manje umuzi wasekhaya usu-useless engazi ukuthi thina sithatha amadoda safa kube kuyena ngiyamtshela ngimdala ngithi akwenziwa kanjalo. Ngiyayibona lento sisi hayi ngiphethe kabi. Ngiyafisa bandla ningikhulumene naye. Ngiyacela. Hayi ngiyabona ukuthi ubhodla umlilo Sithando. Ngiyacela bandla. Asingasimosha isikhathi zama ukuthola ama-fire extinguisher wehle umoya. Ungadinwa kakhulu. Sometimes yazi ukuthi uyusho into e-right kumuntu kodwa moyisho udiniwe
uma uyisho udiniwe ivele ingabisalenda ngendlela efanayo bilende ngayo, understand leyo. Ngiyayizwa. So yabo umoya wakho ngiyawubona ukuthi uphezulu, so akulula nayo ukuthi cabanga ukuthi mekhona phambi kwakho for sure kuba worse ngoba usukhathele. Hayi ngeke seku-enough, ngeke enough sis, ngeke. Yabo umuzi wasekhaya usatheke kancane. Yeah, cause bazivela abazali abasekho, sekusele thina, nami ngimdala. Manje mayenza lento ayenzayo akusabukeki. Ney'ngane zethu zizobuka kanjani, siphi isithombe? Hayi but ngiyacela sisi wami usungikhulumele naye, ngiyacela ngoba impela nami angisathandi. Again kwathiwa bhuti Mlangeni Makasela, bukelwe Black Life TV, bangiphinda futhi kwathiwa ngubhuti. Kodwa-ke kusho ukuthi lento yokuba nephutha lokuba ubhuti iyaba khona. Kodwa-ke asenze kanje sando sami khululeka, asimbize usisi wakho simsondeze eduze, sizwe ukuthi yena uzothatha kanjani lo daba, sithole nakuyena ukuthi mhlawumbe yini eyenza ukuthi i-behavior yakhe ibe kanje. Because sesikhathi wena uzole becathi uyathanda kanti khona izinto ayibalekelayo, unama-voids athize bese ewenza ukuthi abe right ngokuthi aphuze aphithize. Amsana nokuphithiza inkinga zabaleka ulebe ucabanga inkinga. Hayi sengcono mayizohlambula ukuthi yini inkinga yakhe emezisa ukuthi enze lezi zinto azenzayo. Hayi ngiyakuzwa. Achaze ukuthi yini inkinga. Asimlande bafowethu. Welcome back Mbukelo Black Life TV ohlelweni lesoluthi izinkinga zomndeni, kanti mina ngumlangeni noMagasela. Mesibhalile usiseceleni wasibekela udaba lakhe eThekwini, sesiyabona ukuthi kuyasiphoqa ukuthi silando sisomncane abe khona naye ayizwele ukuthi siswakho omdala uzizwa kanjani ngaye. Kokhulu ukuthobeka ngicela unginikeze ithuba ngimbingelele ngimamukele uhlelweni. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila sando sami. Yebo usisi uba igama lakhe? Uthobile ngokwamakhoba. Okay sando sami, usisi wakho lo? Usisi wami omdala. Ngiyabonga. Ngicela senze kanje Thobile. Asimnikeze ithuba akhulumele. Lokho azokusho wena uzobe usumlalela ukuthi uthini bese mhlambe ke nawe uzokwazi ukuthi uzama ucacisa ukuthi yini inkinga noma mhlambe meyikhona inkinga futhi mengekho kusho ukuthi awuyibona inkinga. Sandra sama ngiphindele yonke lento ethi ungixoxela yona engekho. Okay sisami. Yima sisami njengoba ngikubizile la. Yazi sisami hayi ngiyabonga nginenkinga. Sisami ngiyakuthanda ngithi uyazi. Into engiphise kabi ngayo ngendlela usuphuza ngayo. Usuphuza ngokweqile. Yabo okukuwesi-ke manje. Amadoda akho maze usuwathatha waletha ekhaya. Manje umuzi wasekhaya usufana awusahlonipheki. Usu-useless ngenxa yakho. Mina into engicela kuwena ngisacela uma ukuthi khona inkinga onayo okanye khona into esesihlizweni yakho onayo ufuna ukuyikhuluma. Ngisacela uyikhulume mina ukuthi uyazi sinabo abazali manje sisele nawe. Ingane zethu izobukani lento yenzayo kuthini lento yenzayo uphuza kangaka. Okuwesi usuthatha amadoda akho uwafaka ekhaya. Umuzi wasekhaya usululazekile usenayo isithunzi. Ngisacela mina ungichazele ukuthi siswami into ebanga ukuthi ngiphuze kanje yilokhu nalokhu nalokhu. Yabo ngizo-understand uma ungichazele. Cha dadewethu hayi ngoba ngiphuza kakhulu, hayi ngoba futhi nginamadoda amaningi. Utsho kuphela nje indoda yami imapha amanye amadoda. Kunani futhi manje lesekhaya ngoba nami sekhaya. Mana into engethandi ukuthi umlethe ekhaya. Umlethe ekhaya. Usuthatha ulokhuzana uJohn umlethe ekhaya. Ekhaya nami nje. Hayi kusingetha amadoda amaningi. Ayizohlonipheka umuzi. Kurongi lokho. Ekhaya. Uhlonipheke kube khona umuntu wesilisa egcekeni. Kurongi lokho. Izingane zethu zibukeni. Zibukeni lokho. Uthatha imane kurongi sisi lokho. Kurongi ukuthi uthatha indoda kulethe ekhaya. Umuzi omakhelwane mabebuka bathini? Basenzelani omakhelwane? No, sisi. Khona nje basinako namakhelwane. Unendaba namakhelwane? Uzokwenzelani makhelwane? Ingane lezi sikhulisa zizothini zona? Zizothini? Masiwani dadewethu. Dadewethu wena ungishayela umthetho mina ngishayela umthetho. Angishayela umthetho. Hayi angishayela umthetho. Nami isekhaya. Ngiyazi akisabandawonye. Singathi ukuthi ngoba nakho abazali senabo umuzi esekhaya usuyalulazeka ngithi yabo leyo. Cha kuzoba nomuntu osisa nje egcekeni. Mana sisi manje. uJohn akekho omunye uJohn kuphela. Hayi akwazi uJohn my friend. Hayi indoda yami. Imali Nkosi. Wana mayitshela ekhaya. Kurong sis, kurong. Okay ke ngabe ngiyokipita. Okay dadewethu ngabe ngiyokipita lokho kahle lokho. Ingane zethu zizokhula ziba njani? Okay sanda sami ehlisa umoya. I-boyfriend uJohn. Akasebenzi uJohn. Uyayihlanganisela uJohn uyadayisa nane container. Akasalala econtainer selala. Uselala endlini yami. Hayibo. Unani dadewethu? Hayibo, uNkulunkulu. Nawe avungiphazamisa first kodwa asithomi. Mina ngicela ungizwise. Hayibo. Nihleki futhi mina. Ngithi mina
So ufuna abantu babona isithunzi somuntu wesilisa Yes, egcekeni. kukhona umuntu wesilisa Manje John akubonakala. nje kuvalwa ngo11 ngo10 ngo9 kaJohn bambona ngani umuntu ehamba ingena ebusuku Nango ungixakayo kudadewethu ophika nabanye abantu. Wena ukubona ngifaka indoda lapha ekhaya. Uyayithandela kushongo mina usishima. Ukubona ngifaka indoda ekhaya. Akushongo mina umntamo usishima. Hayibo. Yabo nathi Ibhadi lami. Phela ngeke mina angithandi. Yabona ngizala uzokuthola ukuthi lento yenza angithandi at all. Sifana ngenze njani? Angithandi angazi futhi yabo makuthi khona inkinga mhlawumbe khona into onayo lehlizweni. Cela sihlale phansi njengosisi. Ukhulume sikhulume ukuthi siswami kunalokhu nalokhu. Lento yenza serious angithandi. Sozama ukucabanga lokho. Okay ke sisomdala into engayi-understand i-issue John la noma i-issue sisuyaphuza noma ingobululazi umndeni imuzi Yabo nje ngavela ngisho ukuthi ukuphuza kwakhe ukuphuza kakhulu kululaza isithunzi ulelaza sasekhaya nesithunzi nalokuthi nokuletha indoda Ekhaya. kululaza isithunzi Hayi, ngiyavumelana nawe wena Choma uyibona i-wrong leyo nto Hayi, ngizozama Mina ukuthi ngimdala sesihamba ngaye, semkashweni angazi ke. Ngizozama angazi usemkashweni. nginezinto Kodwa sadowethu wena uthandayo, wena uthanda ukuyishimela. Sisomdala issue yokuqala esibhekene nawe la wena unenkinga kithi kodwa ufuna ukulalela phela ukuze ulalelwe nawe ufanele ukwazi ukulalela. Okay sisi. Yayiza leyo nto ehlisa nje Ngiyabuzwa, musu ukusebenzisa ama-emotions kuzo zonke iy'ndawo nala engadingi yabo njengamanje umusu usawufuna i-solution usufuna abantu abazokusiza Hayi, wena sekufanele uthule ubuke ukuthi uzokwazi ngisizakala or else sivele siyiphumele-ke thina nisale-ke uphinde ummemeze aze kodwa Njengoba uJohn ngimbizile ingoba bengifuna usizo. sinikeze ithuba-ke Okay, ehlisa sis. umoya yezo Okay sisi. umuntu kaJohn kuhamba kahle Ngiyaphila. fanele ithanga ringi mntu Hawu, kukothandayo. lalela ngiyakubona anyways ngifuna ukwazi mina sando sami awuyibona into wrong lapho unabo abantwana ngithi unabantu abawu-3 mengizwe Nginabo bathini abantwana bakho bayibona uletha nami ngizamela bona. wena- Waphela ngisebenzi ngondlela yodadewethu nje bese esengibizelana nina nje baba Black Life. so uJohn uyakusiza ukuthi ube nemali Uyangisiza. ngiqale ngitshela noJohn Choma Ngisena 3 months. hawu Faith usungazulwe nje ulwela u3 months nalo John Kodwa khona ngisizala khona ngawe Jongo. ngikupha malini ngiyacela Awuyangipha nje ngegagulela ngegama noma ukuthi khona usizo engilidingayo uyangenzela uJoe. Nayo sisami imxhasele kufanele ngimxhase khona angazini inkinga yakhe. ya imake-ke umuntu kaJohn Hibo. mina yazi ngithini iyeke lento kuletha uJohn la ekhaya Jola noJohn mhlawumbe ngamqondo right ukuthi uyoqasha uma ukuthi ufuna ukumfuya Icontent masisenze njani? lalana econtainer-ke. Yima wesisi ukungisize ngani? Lale container phela. Angikusizi ngalutho. Angikusizi ngalutho mina. Umuntu uyajika siswami uyinyoka. Ngiyakubonga uyinyoka. Wena uhlezi ufika la ekhaya udaka umanzi. Ngisophuza imali yami. Ngisophuza imali yami. Ufika la dola zolala ekhaya. Okay Ku-right bezolala Sela ekhaya. ngaphandle nje. wena ufisa ube umzali onjani ey'nganeni zakho Oqotho. umzali oqotho kuwena Khona umuntu umzali onjani oqotho nje. awu awuthule kodwa Kahle, nawe mntakami. nkosi yami Kahle. Khona oqotho nje. ngisithula phela Zongibonisa nabantu nje. ngithi mina wena umzali oqotho umzali onjani Umzalo uthanda ingane zakhe oyinakekelayo nje. oyihloniphayo Oyihloniphayo. ofisa ayibukele kuyena wena uma uyibuka iy'ngane zakho ziyabukela kuwena Zabukela ngoba ngezilutho obheda phambi kwazo. uma udakile ayikho into erong Lento udaka phambi kwengane usukuyenzelani pho? Phambi uzibe kwazo. lo sisi Usukuyenzelani phambi kwazo? khuluma nami Yazi wana Usukuyenzelani phambi kwazo? nami sengiyasilibona Ikuphi Nami sengasibona. yabona ukuthi yena ngisukelayo Nami asekhathi phela lempilo nje naye. Yabo mina Ukuthi mina sifanele ngikhathalele. sizwe Mina sekhaya ngizwa ngaye. nami ngiyabona Uyabona? namanje sizwa ngayo Yebo. Yabo njengoba ngibizela ukuthi ngicela bazongisiza. Ngifuna sikhulume. ngifuna Usho ukuthi ukukhuluma inkinga nawe yini, ukuze Chomi usikwazi ukuhlalisana. ingane zakho ufisa ziboneni Phela kuwena ingane lokho. Hawu, Phela awuthule ingane. phela oh Zibe sibonele esihle. ufuna ukube isibonelo esihle enganeni uma uphuza phambi kwazi uma ucabanga wena zibone into e-right phambi kwabo ufike udakiwe Cha phela ngifana sengidawa ngiphuza phambi kwazo Chomi. kodwa ufika udakiwe kuwesike even Kodwa izonke izinsuku. kodwa ngaleso sikhathi Inkinga uletha umuntu wesilisa emagcekeni engayena ngisho ubaba wazo Ku-right zinobaba oyedwa lo. nobahlukene uyayihlonipha kodwa Uright lo. uyayinakekela nje. Dadewethu okay ngiyaxolisa-ke. Sohamba soqashaya noJoe uzojabula. Mina yabo mina ukufisa kwami engifisa sihlale phansi sixoxisane sibe right. axoxisane noba ngoba akaxoxisani nawe uyakhuluma nje wena uyimpempe kunye impempe nje uyampempa Ngiphila le mpilo nasekhaya. Nathi uyasifrustrate. Abantu amakhelane sebesibuka calm down ngayo. angithi sizele lokho ukuthi sokusiza
Ngiyaxolisa sisi ukuthi nami umoya wami uyaphakama. Kusho ukuthi asihambeni-ke sobuye sibuye mhla usuwehlile umoya. Ngoba mina umoya wami awuphakeme manje ngiyabona njengoba ngicela ngizongilungisela le nkinga. Sizoyilungisa kanjani ngoba kwayiwena ukwazi ukungilalela mina? Sisi ngiyaceba nje ngihambe nilungise le nkinga. Yazi ukuthi umoya wami Hayi phela sinawo magic isebenza ngomuntu. Ngiyaxolisa sisi ukuthi ngiphambuka kodwa nje ngisacela bantu ngiyacela namanje. Yazi ngeke ngiliqede ngisho isentence nosisi wakho uzobe usukhuluma futhi. Ngiyacela ukuthi umoya wami ngoba sesilulazekile komakhelwane. Qhubekani-ke nilulazeke sihambe thina. Hayi ngicela bandla nisilungisele le nkinga kube niphume Uyaphuza wena sisi? Nami ngiyashaya kodwa ngenze njengayo. Ushayile manje? Cha ngishayanga njengamanje. Ngishayanga kodwa ngiyashaya. Awubhekise umuntu ongashayanga kezwe. Ngiyaxolisa sisi. Ngiyacela bandla kukhulu ukuhlonipha. sisi. Mthomi, ngisakhuluma indaba yakho ney'ngane uyi-concern yami abantwana. Ngiyasaba ukuthi iy'ngane zakhe y'phume zikhule ngaphansi kwesandla esinje yabo kuba lotshwala oJohn my friend bacaluza bazoyibuka phela leyo nto bazocabanga ukuthi boba u3 oyedwa uzobona ingasile akuzonde omunye ayibona i-right ngoba yona into ayijwayela a-expose kuyona omunye athi yazini angisafuni ukuhlala ekhaya ngcono ngihamba kohlala nendoda kungcono ngivele ngikipe itayinikele umfana ngoba ekina kubo akunawo ukuthula ngokusisi wakho uhlezi ethetha nawo awunamthetho. Khona nje Chomi uqinisile ngempela yazi. Asixoxeni iy'ngane wanginandaba noJohn mina ijwayelele noJohn wakho mekupha i-rice akuphi i-rice. Into yami la abantwana laba basekhaya sibabekaphi ngiyayibona into eshoyo ingane njengomama onjani yayizwa leyo nto kona wena ngiyabona ukuthi uyicabangela wena ukuthi nawe ufuna into ezokwenza ukuthi usurvive ngoba mhlawumbe amatoha waqhamuke kodwa-ke asikuyeke konke okunye asifocuseni kulezi ngane efanele zibe nekusasa eli-right. Hayi ngiyakuzwa Chomi. Awungane iqiniso azungitshela into e-right iy'ngane omunye umngani ngabe uyangihleba vele ngabe uyangihleka sengibhekile sona isitori sakho siyahlebisa kodwa phela njengamanje sifuna ukuthi uzosizakala Chomi yeso mina ngithi angisho ukuthi uma ukuthi awufuni ukujabula ungajabuli impilo yakho usumdala enough ukuthi ungayithathela iy'nqumo ey'serious okunye mhlawumbe Chomi if you can touch base on i-background yakhe yini ekwenza ukuthi uthanda kanje utshwala kwaqala kanjani aqala nje ngipheka nomngani ngisasebenza ngahlohleka nami sahamba-ke sayoyiphuzela sayibhengela sihamba nomsebenzi nabantu basemsebenzini abafana basemsebenzini ngangena kanjalo nje ney'nkinga-ke zokushona kwabazali-ke yabo kufike lokho kufika lokho kodwa manje sengiqala ukuba ngcono baqala ngangikhala ngiphuze ngikhale kufike lokho nje ngiyakuzwa mina manomsebenzi kwangiphelela-ke ngayibona nje sengathi impilo yami isiphelile nje yabona nje so utshwala kwenza ukuthi ungalebi ucabanga ngingalo ngicabanga kakhulu kwanemali empesheni ayiluso into esephela nemali empesheni into engekho into ephela manje impesheni i-grant into engekho manje konke lokhu kuyambondelana iholela zo-3 zo-2 labo lo munye senjalo sawusekhulini kodwa nje yabo kuyambondelana konke lokhu kucabanga nje nanongabi nabazali-ke kungekho umuntu ozokuthithisa sengidlala nangudadewethu uhlezi nje njalo nesicefe kodwa mina Chomi ngiyakuzwa kutshela into yokuqala enzakalayo wena uzama ukukhopha impilo yakuhlula because abazali kwenzeke ibe iphutha ukuthi ushonelwe abazali ayekho umuntu okubambisayo kule jeni leyo ukuthi uphile ungenamzali uyibone ukuthi uzophila kanjani so kuyenzeka-ke abantu abanye babona ukuthi ayivele wazwenzani bese baku-influence bese ya-influenceka so ngoba siyafana Chomi nami ngashonelwa abazali ongimncane so impilo ngiyazi ukuthi inzima mengekho umuntu okugayidayo yayibo leyo nto kodwa mhlawumbe inhlanhla asifani-ke kuyenzeka omunye obe nenhlanhla ukuthi ayithandela ukusonta yabo esayingane thola ukuthi uhamba uSunday school bashona abazali vele usuyakwazi ukulala uthandaza emva lokho impilo yakho uyakwazi uyishintsha ifocus ekutheni uma usune-stress uya kuNkulunkulu yabo leyo nto kodwa akuwona wonke umuntu onenhlanhla ukuthi ambuleleke into ekanjalo so ngoba eyakhe la ngoba size kuwena uyaminda yini ukuthi sikuprovide nge-counselling? Akunankinga ngakujabulela kakhulu ngoba nami impilo engiphila ngisayithanda. Usho fanele ungayithanda wangampela hayi phambi kwamakhamera. Uqinisile. Uma ungayithanda wangampela uzokwazi ukusizakala. Ushintshe yabo uma usufuna ukushintsha vele ubuke ukuthi yini ofuna ukuyiphilele yini ofuna ukuyishintshela mina mengizothi kuwena ingane zakho. Uqinisile. Mengizothi ingane zakho
Ngesikhulule ngempela zibuka. Nawe uzoshona ubulawa utshwala phela utshwala badamager nabo nendlela bokwenza udodo wawo la emzimbeni wakho. Musu ushona iphinde ikhule njengawe ungasekho-ke wena. And umuhle yazi? Ngiyabonga. Idakhe lihloka ngempela ngidlala. Yeka utshwala angisho ukuthi biyeke kodwa zama ukuthi yabo nciphisa and yabonga class unciphisa kuzoyiyekeka uzobona ukuthi yabonga ngaphozu fethu kuyenzani ube muhle nakho kakhulu. Omunye umuntu agcine engasaboni ubuhle bakho nawe uzube neshock ukuthi angimuhle ingoba utshwala. Ngiyacabanga ukuthi uyakuzwa. Sesami mina engicela kwena ngisacela bandla ushintshe. Ngiyacela. Nawe shintsha mina ngicela wena ushintshe. Hayi. Awukho perfect akwazi lokho. I know akekho vele umuntu perfect la. Angikho nami ufuna ngibe isibonelo ngoba ngimdala. So izoqala-ke indlela okhuluma ngayo naye. So uma ungamhloniphi ney'ngane zakhe ngezimhloniphi ezobona ngathi uma-ke wena wandisa nje ukuthi ingaziwani egcekeni. Kanti uma ungathola indlela yokukhuluma naye esayidini ukhombisa i-respect ley'ngane zeni ey'khulayo zizokwazi ukuthi qala wena ayithi wena kuma-senses akho angithi wena uhlaniphile ayithi usibize ngoba ubona ukuthi wena kuma-senses yena akekho kuma-senses akhe ngoba yena wenza kakhulu kunawe angithi ubone kanjalo. So kusho ukuthi wena umuntu kuthiwa u-bigger person njengamanje. So if nawe ungashintsha ngashintsha ngokutshela. Ngiyathemba kodwa ngoba yabona amazwi akho ngiyacabanga ukuthi azomthinta enhlizweni yakhe. Nawe akuthinti nawe. Nami angithintile. Nawe udinga counseling. Mina nje ngifisa futhi ngakujabulela. Sobabili nje sami sihlale phansi sibe right. Mina ngikufisa ukuthi sihlale nje kahle ekhaya lethu sibe right sikhulise kahle ngane zethu. Phela nje. Sibe right. Ngicabanga ukuthi si right bafethu ngicela uniprovide nge-counseling for now. Ngisonchecker. Akhani wethu ukuphinde ngikubona owumuhle futhi uyayithanda qhubeka kwenza into right. Ezinye izinto zenza ukuthi lento le enhle kuwena igcina ingasabonakala ngenxa ukuthi uyayibulala wena. Wena uyibulalayo. Yabona nje bangihleli nawe kanje angiqamba amanga. I see a dark beauty lady. Kodwa manje sicontrol izinto ezithize esezenza ukuthi zibutshontshe ukuthi kube ngathi awuyona lento oyiyona uyiyona lento oyiyona kodwa izoyintshontsha lento okuphuza njalo. You welcome my love. Ngiyabonga namsisi wami. Ngiyabonga sando sami. Buko le Black Life into esekhanda la manje azini ile ukuthi sonke sinezinto esifisayo kodwa sikho ready ukuthi sizenze. Omunye umuntu uyafisa ukuthi ekhaya ngifuna kube nokuthula kanti uyena unomsindo. Yayizwa leyo ekhaya nje ngifuna kube nokuthula ngifuna sizwane but uwena unomsindo nawe fanele kube khona istep osithathayo sokuthi lento le othi iyinkinga nawe iqala uyenze ingabi inkinga ukuze nakulo munye umuntu okubukayo ebona ibe inkinga yona inkinga. I don't know if you get me but I'm here. Usisi ukhuluma ngosisi wakhe but mase behleli boba-2 ngagcina ngibona usisi wakhe kungcono kunosisi kangathi ngabe uyena ongibhaleli ukuthi usisi sinenkinga akwazi ukukhuluma because ulimi bafethu ulimi amandla ulimi bafethu anilazi ulimi liyakha ulimi liyabhidlisa. So if you want to speak life fanele uqale nawe ukukhuluma impilo phezulu impilo yasisi wakho and then nawe behave njengomuntu omthembayo ukuthi vele uzoshintsha. Okay sisoma ngiyezwa ngiyajabula futhi sisoma ngixolela uzoba right ngiyethembisa la ukuthi uzoba right. Ngiyathembisa. Awesome. Ngiyaqolisa kakhulu tama. Ngiyami ngiyaqolela sisami ngiyacala sizohlalisana kahle ekhaya manje ngokuthula. Okay. Hope this is not an act. Mina uMlangeni Magasela ngiyabonga kakhulu umuntu wembukelo weBlack Life for ukuthi usithande uhlale nathi kuswela iqala i-episode iziphele umndeni wakaMakhoba nithanda amakhoba ngithi umndeni waMakhoba soba providing nge-counseling boba uthi badinga usizo lapha frustration kasisi ngosisi wakhe igcina imenze waseba umuntu onolaka kodwa kulaka bafethu siyazi ukuthi ulaka liqhamuka kaSathane yenye nje ama signs esono isono nje ukuthi ube nolaka ungakwazi ukukhuluma kahle nomunye umuntu because uyazi ukuthi uma nolaka nje ulimi lakho uzodestroy trust me alukho ngilaziyo lake lakha into emhlabeni lokungazala omama nobaba. Cela senze kanje sibonani ku-episode elandelana ningakhohlwa ukusubscribe and like and share and pin and comment. Ngiyanithanda phela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.